Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba lapha na wengane zakwethu. Umculi kaMaskandi uSimomoza ojwayele ukugadla ke kubaculi ke lapha na wengane zakwethu. Into ayenzile ke lapha na wengane zakwethu useposte isithombe ke lapha na kumjaheni ase studio khona nethwasa legcokama. Ithwasa legcokama uyaziwa lo mbhemu owashutha iCD cover ehamba ngeanda ke lapha na wengane zakwethu. Uthe impela baqinisile uma bethi umlotha emlotheni inkomo enkomeni. Ukubeka ngokusobala ukuthi akasazi isicukuthwane esizophuma kulabaculi ababili ke wengane zakwethu. Umjaheni umosha imali yini angayi ke kodokotela bamhlinze iphimbo ke lapha na wengane zakwethu etalabha ke lapha na uSimomoza wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe uyahambisana yini nalokho okushiwo uSimomoza uma ethi umjaheni ayikho into azoyikhipha ke lapha na wengane zakwethu. Sazi ukuthi umjaheni insizwa ke lapha na ejwayele ukuvulela ke ngomntalapho ke lapha na wengane zakwethu. Uzokhipha naye maduze ke lapha nabafowethu. Ake sidibane lapha na comment section ngezuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ke. Subscribe cinze nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas posta ivideo entsha. Si channel Angele mine park, chula no vaso.